namafu esimthandazayo simbone ubuso nobuso. Siyabonga kakhulu bazalwane, sibe lesikhathi esihle izolo. Sathembisana ukuthi namhlanje sophaka umphokoqo. Sizofunda ke izwi lenkosi incwadi ekaGenesis unumber 2. Sizobamba khona indima sibonga umhlabelelo namandla esiqeda ukuthola ngenxa kaNkulunkulu ukuba izosikhonza ngesiko lomculo. Siyathandaza ukuthi nabanye basondele uNkulunkulu ababusisile basikhonze ngeindlela ezahlukene uNkulunkulu ababusise ngazo egameni likaJesu. Amen. Sizofunda ke verse number 7. Ufundeka kanjena. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. uNkulunkulu abusise ukufundwa kwezwi lakhe. Amen. Asimeme umoya kaNkulunkulu oyingcwele ube khona phakathi kwethu. Baba wethu osezulwini, wena okhona indawo zonke, sinesambulo esimangalisayo ngawe sokuthi alikho ikhona emhlabeni la ungaboni khona. Kuthiwa uNkulunkulu othandekayo ekujuleni kolwandle la abatshuzi bengasoze bafika khona, iso lakho kodwa liyabona. Sifundile kuba iso lakho liyabona nasemathunjini omhlaba la khona nabambi begolide bengasoze bafinyelela khona, kodwa wena Jehova iso lakho liyabona. Iso lakho babona amandla onke malibona lezi ndawo ezijule kangaka, okusho ukuthi iso lakho liyasibona nathi. Ngakho ke uNkulunkulu othandekayo, lonke ilunga lemndeni eyahlukahlukene elikhona namhlanje, siyathandaza egameni likaJesu kuba iso lakho babona amandla onke lingagcini ngokusibona namhlanje ebusuku, kodwa iso lakho liyeliguqula impilo zethu ngezibusiso ozithulula phakathi kwethu egameni likaJesu. Nathi ke izwi lakho elihlakaniphile nelinamandla, nathi izwi lakho elihlukanisa umuntu nesono, nathi izwi lakho babona amandla onke ukuthi uma sesibize lona namandla obumnyama aphelelwa amandla. Babona amandla onke sisalilalele lelizwi lakho, sikhulekela ukuthi uma kukhona phakathi kwethu ogulayo baba ngegama likaJesu asale sephulukiswa, bese kuthi uma bekhona esibashiye emakhaya abagulayo ngokunjalo babona amandla onke. Sifundile ukuthi umthandazo knows no distance. Babona amandla onke la bekhona isandla sakho esingafinyezwanga ukuba singesindise masihlale kubo njengamanje ebusuku, masibuyele emakhaya sibafice bephila qinqo ngegama likaJesu. Ngenxa yokuthi kubizwe ukuphila kwabo endaweni engcwele, kwabizwa egameni likaJesu yena waseNazaretha. Amen. Amen. Ngiyafuna lo lilo wabangcwele
basendulo wabakoti sezulwini enesebe embozini ubinkosi lomoya uPawulu Abrahama owathande soba ule wazuzama kaezulu amandabe uelia asapela ilinaka akazimle sumo utobewa begezela usikumbu nae luluki lutele umsawako asisibe iseluetelumoya wakongele. You know what? Something happens when we lift our voices together in song. Something happens empilweni kwakho when you forget ukuthi ubani oseceleni kwakho. Yabona lento yokukhonza uNkulunkulu ayifuni umcabange lo oseceleni kwakho ukuthi uzothini uma sekuhlabalasa kangaka. Something happens that is very deep. Eyenza nasemkhathini kwenzeke lento esibe kuthiwa i-paradigm shift. La khona umlilo oqothulayo onguJehova qobo lwakhe eshisa noma egudluza yonke uhlobo lwamadimoni oluvimba impendulo zemthandazo yakho. Something happens when the saints abantwana bakaNkulunkulu lift up their voices together. Mongezwanga kahle incwadi yamaJudges mangilalele kahle ithi there was a city by the name of Jericho. Ithi Bible the children of Israel had one instruction. Instruction yayithi lift up your voices in song. The walls of Jericho shall come tumbling down. And I believe ukuthi nami nawe kuleli dokodo namhlanje ebusuku kunama walls of Jericho avalela ukuphila kwakho. But namhlanje ebusuku I want to tell you ukuthi something happens emkhathini uma siphakamisa ingoma together egameni lika Jesu. Ithi bacula kanye kanye, they lifted up their voices. Ithi Bible indonga zaqhuma, indonga zawaphathi zonke, and they took over the city of Jericho. Kuna territories that you are supposed to be taking over. The problem abantu ukuthi we mere churchgoer. Abantu nje ukuthi when you come into such an auditorium uzamale ndlela obuze ngayizolo. Asikhohlwe izolo. Today is a new day. Amen. Something happens when we lift up our voices together and sing. Indonga esimelene nokuphila kwethu ziwaphansi egameni lika Jesu. Amen. Nkosi Jesu ngiqhube phakathi kwamalimo athuna yonke indawo wena twala ngifihle isiqondiso esakho Nkosi Jesu ngiqhube njengengane ethuliswa ungathu lesonakhe amazaya lalela oma o sefuna
namuhla ebusuku sikhuluma ngesimo sabaphilayo, isimo sabaphilayo, the state of the living. Siyamukela bazalwane egameni lika Jesu, siyamukela each and every one of you. uNkulunkulu anenzela umusa, umkhuleko okhulekiwe uthena uNkulunkulu sengathi angavula izindlebe zethu zenyama aphinde avule izindlebe zethu ezikamoya. We also want to acknowledge our online audience that is faithful in making sure that around 7 o'clock they set everything aside and just dine on the table of God, bezomamela, and be with us in prayer. Ngesikhathi uNkulunkulu egeqa amagula ehlukanisa inhloko nesixhanti nanamhlanje ebusuku egameni lika Jesu. Amen. Amen. Magama amabili engifisa siwabambe. Lento engifisa ukukhuluma ngayo namhlanje ebusuku nama ngithanda ukukhuluma ngayo. Ngoba it's one of the things uSathane asizwani mase sikhuluma ngalento. Asihlekisani naye. Mawufuna ukuxabana no Sathane namhlanje ebusuku babalele iqiniso uhambe nalo for the rest of your life. Nixabeneke anizwani kusukela namhlanje egameni lika Jesu. Ngeke ngidlale ngawo ngithi uzawuhamba kahle. Bekumele sibe izitha ikaSathane egameni lika Jesu. Namhlanje ngifuna nje ukumbula iqhizu lezinqa mhlawumbe libe linye. So phinde simbone futhi. Kodwa kushakodwa lesihlanu lizayo zobe ihlelo bala zonke inqezakhe. Namhlanje sovula nje iqhizu. Sifuna phoxeka abe embarrassed. Ukuthi kanti sesiyambona siyamazi egameni lika Jesu. Mawufunda incwadi uGenesis unumber 2 bese ufunda kusuka kuverse number 4 mawususekhaya uze uyoma kwindimana yokugcina uverse number 25 if I'm not mistaken. Mawufunda leyo ndawana umbhali igama lakhe uMoses wasendulo uma esibhalela ngepeni eliphefumulelwe akaqhubeki nendaba yendalo uma ufunda kuleyo ndawana from verse number 4 kuya verse number 25. Kodwa nansi into uMoses ayenzayo wenza lento ebizwa kuthiwa i-recapitulation, imbuyekezo ngolimi lwesintu. Uyabuyekeza into angayixoxanga yavela ngokusobala encwadini kaGenesis unumber 1 uverse number 26. Ake ngiphinde uchapter 2 uverse number 4 kuya verse number 26 ubelonga noma isigameko lesi esenzeke kuchapter 1 encwadini kaGenesis uverse number 26 day number 6 la khona uNkulunkulu eveza isambulo sokuthi umuntu emhlabeni wadalwa kanjani egameni lika Jesu. Nanguke uverse number 26 incwadi ekaGenesis unumber 1. iBhayibheli ithi uma iqala uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Ebesithi iBhayibheli basifuze egameni lika Jesu waseNazaretha. Kunamagama amabili amakhulu lapho. Igama lokuqala labantu abazodalwa bangumfanekiso kaJehova. Wonke umuntu okhona emhlabeni ozelwe ngowesifazane regardless of their language or skin color or ethnic group, labantu bonke badalwe nguJehova egameni lika Jesu. Ingakho kumele uyibambe kahle incwadi yamaHubo unumber 24
uverse number 1 wakhona la khona umbhali umayibhala ethi umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo izwe nabakhile kulo bonke abantu bangaba kaJehova egameni lika Jesu. So when you smile at a person or when you greet at another human being or when you accept another human being as a human being, it is as if you are accepting God, because in that person there is an image of God. Noma lo muntu uyi-image kaNkulunkulu egameni lika Jesu wase Nazareth. Leli gama elithi image of God alisho ukuthi wena manje usufana noJehova egameni lika Jesu. Remember, uNkulunkulu ungumoya. Incwadi ekaJohn uchapter number 4 uverse number 24, uma uJesu beqoshelana nalo mama lona waseSamaria owayesedlule emadodeni ayisithupha, uJesu ehlangana naye ngasemfuleni. Lo mama uthi uJesu, nina maJuda niphakeme kabi niyayitshela ngaleli Jerusalema elelenu, thina ma-Israyeli esila ezweni laseSamaria sikhonza uNkulunkulu entabeni la kwaguqa khona ubaba omkhulu uJakobe. Uzomkhumbula ke lo mama uma ekhotha uJakobe ingalesi sikhathi la khona kuGenesis number 28 uJakobe ebalekela entshontsha ubuzibulo bukamfowabo uEsawu, ebaleka eya kwamalume wakhe uLabani, elulekwe yiloma wakhe uMasigebengu igama lakhe uRebecca egameni lika Jesu. Uma lo mfana ebaleka endleleni ithi iBhayibheli ngoba lalilude uhambo walala waqamela etsheni, ithi iBhayibheli engcwele ithi wabona bheka ebusuku embonweni wabona ilada, istep ladder seyingelosi zehla zenyuka zisuka ekhanda lakhe ziye ziyoshona ezulwini. Kwabe sekuvela isibonakaliso sokuthi what you see Joseph is the presence of God, ubukho bukaNkulunkulu. Awusho ukuthi njengoba uhamba uya le kwamalume wakho uLabani, ubukhona bukaNkulunkulu buhamba nawe noma uyisela egameni lika Jesu, kodwa ubukhona bukaNkulunkulu buhamba nawe. Ithi iBhayibheli wavuka ebusuku wakhuleka kuleyo ndawo waphakamisa izandla. Lo mama ke oJohn number 4 uquota uGenesis number 28 ethi thina sikhonza la kwaguqa khona uJakobe ngesikhathi ebona isibonakaliso sobukhona bukaNkulunkulu. Ebese uJesu athi lo mama, awuthi ke ngikwehlisa ngathi usuphakeme kakhulu, uNkulunkulu akakhonzwa ngeindawo. uNkulunkulu mawufuna ukumkhonza awugibeli ibhasi uye eLimpopo, mawufuna ukumkhonza ugibeli ibhasi uye eMpumalanga noma uye KZN. uNkulunkulu akakhonzwa, ayikho indawo emhlabeni enoNkulunkulu omningi ukudlula ezinye indawo. uNkulunkulu usikula lo mama. Ngiyakhumbula ngisengale komfula egameni lika Jesu kwakuthi uma kuneyinkonzo ezinkulu ebese sigibela amabhasi kulontuze kubhakwe ojeqe niyazi Satanasi sazoyikhuluma lo ndawana siyayihamalisa yabo siyayihabula nje okwamanzi. Ngiyakhumbula ukuthi kwakubhakwa ojeqe izinkukhu lezi amakholishi egameni hambo lude siyofuna uNkulunkulu njalo, as if la sikhona akekho, siyomfuna kodwa zihamba naye la endleleni egameni lika Jesu. Niyayazi le season akithi bazalwane la khona kugcwala amabhasi emgaqweni egameni lika Jesu, abantu beyofuna uJehova bamshiye ekhaya aphinde futhi ahambe nabo endleleni egameni lika Jesu. Sasihamba ke lezindlela siyofuna uJehova. uNkulunkulu in the person of the Christ is schooling lo mama ukuthi mana uma uNkulunkulu ekhonzwa akakhonzwa ngeintaba,
umkhondaba la ekuthiwa ingcwele udlula ezinye. uNkulunkulu mawumkhonza nje umkhonza kanjena bese yasho uJesu athi mawumkhonza ubomkhonza useqinisweni. Umkhonze kwakumkhonza kwakha kwamukelekanga uma ungeke eqinisweni. Athi umkhonza masimkhonza simkhonza ngeqiniso nangomoya egameni likaJesu. Number 1 kumele wenze sure ukuthi when you worship God you stand on the truth, not on the shoulders of the pastor, not on the shoulders of the church. Egameni likaJesu you stand on the truth. When you want to be accepted or when you want to worship to be accepted in the heavens above, egameni likaJesu waseNazaretha yini iqiniso egameni likaJesu nanti bandla lamakholwa. When you worship God you stand on the word of God that is truth for each and every human being ekhona emhlabeni ethifuna uJehova. Stand on the truth which is the word of God. Egameni likaJesu Jesu akaqedanga wabe esethi umkhonza nangomoya. Ngeke phela wena umkhonze ngamavesi umoya ongcwele ungenawo. Kunabantu abakhonza uJesu ngama 28 fundamental beliefs nama quotations omunye umbhalo obhala kahle obhala inteko keme kodwa umoya ongcwele bengenawo. Egameni likaJesu ubona ngokuhlaza nangempilo abayiphilayo bese kuyabonakala ukuthi uyayazi imbhalo lo unali iqiniso ushoda nje ngale ndawana kamoya, ushoda ngale ndawana yokuthi umoya bese ushintsha impilo yakhe njoba eme eqinisweni egameni likaJesu waseNazaretha. Ebese uJesu ngoba uNkulunkulu ngumoya. Ingakho ke mawubuyela kuGenesis number 1 uverse number 26 uma ethi uNkulunkulu ngempela likaMoses eliphefumulelwe ethi uNkulunkulu wathi masenza abantu ngomfanekiso wethu. Lele gama elithi umfanekiso it doesn't mean ukuthi wena usufana noJehova ngoba uJehova phela uyimaterial yakhe umoya wena usiya umoya. Wena fa ugibela itekisi mawuboya edrobheni umoya wegibeli itekisi. Umoya mawufuna ukuya edrobheni manje uthi memfu edrobheni awukhokhi egameni likaJesu waseNazaretha. So leli gama elithi image of God lisho ukuthi you will have the character of God. Uzoba nesimilo sikaNkulunkulu egameni likaJesu. Uma engafeba uzufeba nawe ngoba isimilo senu siyafana. Uma uJehova engahleba uzuhleba nawe ngoba isimilo sakhe nesakho siyafana. Uma uNkulunkulu bandla lamakholwa engazondi umuntu awuzuzonda umuntu nawe ngoba isimilo sakho nesikaJehova kuyafana egameni likaJesu waseNazaretha. Ngoba uJehova kayena unontanda kubukwa nawe ungeke ube unontanda kubukwa ngoba isimilo odakwe ngaso nesikaJehova kuyefana lento. Noma imaterial yeni ngangafana kodwa isimilo siyafana egameni likaJesu waseNazaretha. Uma ulandele kahle kuthiwa lo muntu noma labantu abadalwayo badalwa labantu baba nomfanekiso kaNkulunkulu base befana noNkulunkulu, likeness. Leli gama lithi likeness alisho ukuthi wena ufana noJehova. Sesichazile lokho ngisabuyela emuva. Leli gama lithi likeness lisho i-functionality, lisho indlela owenza ngayo izinto. Bazothi abantu mabekubuka usenyameni uhamba kube ngathi babona uJehova ehamba ngeenyawo. Number 1 nesimilo sikaNkulunkulu. Number 2 mawenza izinto ngathi noma singamazi uJehova kodwa kunento ethi asithi man uNkulunkulu phakathi empilweni yakhe. The way yokhuluma ngayo ngathi uNkulunkulu ohamba ngeenyawo phakathi kwabantu. iBhayibheli bese ithi wabadala uNkulunkulu kwaba owesilisa kwaba owesifazane egameni likaJesu. Ngelithi amen kakhulu. Amen. Ngiyasondela bakithi. iBhayibheli lithi wabadala kwaba owesilisa kwaba nowesifazane akekho wesithathu.
ngilapho nje akushongo mina angishayi bakithi mina ngine hypertension yashesha ukuwa kulabo isikhathi esibi la kuyaboshwana boshwa kabi lalela ithi iBhayibheli uJehova wabathi mufuna ukubopha bophizwi lisenkantolo sishizwe thina haleluya asiqabena umuntu sisho kubhalwe ezwini lithi iBhayibheli iyokuyizwi likaNkulunkulu wadala ababili hayi abathathu sengabe nibuze ningabuzi mina lo wesithathu uvelaphi sengabuza kuyena kangazi mina kodwa into engisho mina singakabi khona isono babe babili abantu kwakhona wesilisa nowesifazane wayengekho lona othi hey ngizwa sengathi ngaphakathi ngiyeni into kodwa ngaphandle ngiyeni wayengekho lo wayengekho egameni likaJesu hayi asiqabene futhi nabo siyabathanda bakithi siyabathanda ngoba lo uNkulunkulu ongaphakathi kithi uyabathanda enganabantu bakhe egameni bathi sifuna ukusho ukuthi labantu ona lo muntu wesithathu ubekhona after the fall sekhona isono emhlabeni so lo muntu ungama results esono nokwanda kobubi emhlabeni so bekumele simsondeze nganeno asimqwasi egameni likaJesu simsondeza nganeno ngoba nami vela ngiyazi bazalwane nami ngiyazi nami nginemphumela yokwanda kobubi emhlabeni angithi bazalwane ngimfishane nje bazalwane isiqomo sagwaye ngimfishane ngathi indlela ye-toilet ngimfishane nje bazalwane umuntu wayengengaka ngenxa yokwanda kobubi hamba wazi wamfishane ukhona abafishane kunami abakhona la ama results esono njalo mabekhuleka othi njena Jehova nanka ama results esono kodwa uNkulunkulu ngiza kuwe ngoba ngiyazi ngelilanga uzayiguqula lento engiyiyo cha asimuntu kodwa bonke sibabizela kuJehova nakuyiqiniso likaNkulunkulu egameni lakho nje ngifaka izibuko yini le ama results esono egameni likaJesu nami ngathi mangithi kodwa sokusabonakala ngathi ngiyakudokotela ngiyawuboni ngempela ngathi dokotela ama results akumina ongaboni inkinga ngazalwa emhlabeni wesono ngazalwa la khona ukwanda kobubi kuya ngokuya bu-upgrade ebuya ngokuya bukhula egameni likaJesu waseNazaretha kodwa nje besithi uJehova yena wadala ababili siyambiza lo wesithathu uma ekhona sicha siyakuthanda bakithi siyafuna futhi ukuthi usindiswe nawe kodwa bekukuhlulaza izwi ukuthi intentionally uNkulunkulu never created three people kodwa uNkulunkulu wadala ababili kuphela wena your duty is to aspire to get into the two uphume kulaba besithathu uma ningaphumeki linda uJesu obuyayo yena onamandla yoguqula lesimo sakho sibuyele kulentu uJehova ayefuna ukuthi wena ube yiyo egameni likaJesu ake amen kakhulu yenza kimi mase ngiboshwe siboshwe sonke ngithi phela ngangengedwa ngisho lento egasosho sonke sithi cha akushoko yena kwakushizwe bakithi othi ukuboshwa akulanda uNkulunkulu ezulwini amiswe enkantolo aboshwe ngoba uyena owakhuluma lezi indaba ezingaka zokuthi babili abantu abadala emhlabeni owesilisa nowesifazane egameni likaJesu labantu bobabili uJehova abadala abazange babe izingane uAdam noEva akukho isikhathi la khona babe ngabantwana but badalwa sebebadala bavela nje sebebadala egameni likaVele uqhamuke nje usumdala engathi uqhamuke etsheni bavela nje sebebadala labantu ababili okusho ukuthi labantu ababili etsimini yaseYeden abazi ukuthi bazodlala abazi egameni likaJesu ukuthi kudliwani lana labantu ababili iBhayibheli lithi eswini sabo uJehova wadala libizwa kuthiwa ihanga ukuyizwe nawe ngithi ithu angithi umshini uJehova udala ngaphakathi kwena
umshini lo iwona lo othi idla manje umshini into kaNkulunkulu leyo ukubone uma usugula ikithule ingasebenzi sidlula isikhathi sokudla ithule lento ingasho ukuthi ulambeni uzube ngaka ithule lento ingasho ukuthi wadala lento emshini obizwa kuthiwa ihanga ngoba bazi ukuthi bazodlani ensimini eside ku verse number 29 iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathi kubona alodla kuyo yonke lemithi lo muthi owokuphila lo muthi ophathi nendawo awudliwa egameni lika Jesu umuthi lona wokuthi nazi okubi nokuhle kuhle ke ningakwazi okubi nazokuhle kuphela ningawuthinti lo muthi ningawudli futhi kodwa ningadla nakuzona zonke lezi ihlahla ebese niphuza namanzi akukho la ithi khona nophuza ijuice man bese ngisondela akukho la ithi khona nina anodli cut into 8 pieces extra sauce lemon and herb lezi imbuke ilana nokweninqume phela lidlelana ama fillet akukho la ithi khona lezi inkomo zami lezi anoma nithi T-bone kuzona but uthi uNkulunkulu lo mshini engiwufakela ngaphakathi eswini ukwazi ukugaya imifino kuphela mina ma kusho izwi angihlangani bazalwane na akusho mina kushizo uthi uNkulunkulu angisho namhlanje ebusuku ukuthi ngesikhathi edala laba babili wena ozalwa yibona laba babili wena omshini ogayayo eswini sakho umshini ofanayo nomshini owukhona eswini sikaDama kuthiwa ngikwazisa ebusuku ukuthi loya mshini loya ukwazi ukugaya ama fruit nama veggies kuphela hayi enye into faka ke wenene nazi imoto yimile la nyanga mawuhamba nje uye laphana esitolo egarage thizeni futhi ake ninginikele uNkulunkulu ekupha amandla bese ake ninginikele bayakutshela laphana esitolo ukuthi idla upetrol noma idla udiesel okay angithi basa 95 or 50 pm or what diesel angithi ngeke wena masufika egarage ufika uthi Shandara bakaseke Dodo finals badas machine wena oshama phiko phezulu kafaka ngiyayishintsha lento abangitshela yona manje ngiyayishintsha manje bathi kufaka upetrol mina ngizofaka udiesel ngoba ushibhile kuno petrol ubowufaka usuthandazile sizozwa ngawe thina sizozwa ngawe ukuthi uqamba amanga wathini kumfana wathi angishongo njalo mina zozwa ngawo mawenzakalileke waphatha uqina wawufaka upetrol la kufakwa khona udiesel nanti into ezokwenzeka uma suyidumisa udiesel uzosuka laphana ethankini ungena enjinini la ngena khona upetrol ugcwala imoto yonke ngeke ufike emgaqweni yothi nje hitling nansi into enzakala mawufaka into kulomzimba uJehova angashonga ukuthi ayifakwe nansi into enza wena njengoba uyithi uyaphila wena uthi awakaqala ukuphila until uyeke ukudla izinto uJehova athe azingadliwa egameni lomzimba akuwona wakho okaJehova and uJehova kulomzimba he determines the diet uyekushoyo ukuthi emzimbeni wakhe akunikeze wona kufakwani kuwona lalela uma ufake wena lento engadliwa wafaka T-bone wafaka icut into 8 pieces extra sauce lemon and herb wafaka lenyoka le ezungeza kanje eneshubu wayifaka la eswini sakho nansi into enza ngiyakuhlebela nje ngoba phela mina ngiyangithanda bakithi abanitsheni ngiyangihlebela yazi kwenzakala manje wayifaka nje ngoba umshini lento foreign kuyona it's a foreign material umshini lento ufike ifingene eswini uthi umshini angiyazi mina lento ebese umshini wenze nje uyithatha uyibeke eceleni ebese umshini ume nje ulinda into eright uyibeka nje la eceleni umshini
uyayilinda kumshini uyilinde izibone izibe kwisimo se-vegetable lento ukubola kwayo ukufika kwisimo se-vegetable ifika after 4 days 40 lalela umshini ugaya 4 hours kuphela ugaya 4 hours after 4 hours uzwa umshini usuthi bika wena rectum ukuthi usephisiwe lo okay umshini utshela irectum ingqondo ibike ku-rectum ukuthi uphisiwe wena sondela ngasendlini ezincane after 4 hours uma udlile bandla lamakhono kwaphela 4 hours kwaphela 6 hours ayikho into ekuthumayo udla udoti lento idlile akuyona le uJehova ayethe iyadliwa ngani ngithe sizofunda namhlanje nge-state of the living uma nje kuphela 4 to 6 hours uthulekile nje kuwena nami kuyekuthuleka uphatheka kabi kabi mase kuthulekile ngoba yabona njengoba kuthulekile udala ikhensa yabona njengoba kuthulekile lapha kupopopo kudala ikhensa bese uyasibiza cela ningikhulekise kanti commit suicide wena every day cela ningikhulekise yebo so lento idala ikhensa so it's ngiyamhlebela kuthiwa after 4 days le ndawo lebekiwe isistamkoko 4 days in 4 days ngoba umshini uautomatic in 4 days umshini uyagaya as if ugaya i-vegetable kanti usugaya istamkoko ebese afika amapipe ama-nutrients afika adonseke istamkoko sidwana umzimba ke siyengqondweni ingakho uhlacabanga amanyala noma ningashunyayela izwi kangakanani noma ningathiwa phendukani uzwa ngathi uyaphenduka manje masusekhaya udoti udwele ikhanda istamkoko ubuyele ezonweni zakho kade ukuzo awusazi noma ngiyanisaba nokusho ukuthi ubona nesiqhome esinye siphezulu esinye siphansi kwenziwa yilesitamkoko esigcwala umzimba wonke egameni likaJesu senziwa ubani senziwa wena ngoba udla izinto engadliwa nginiyeke kancane ngeke phela sikwazi ukushumayela ivangeli sigula ngeke sihamba nawe lawo lokuthi amadola abuhlungu ngeke phela amadola angabe ebuhlungu wena udla ikhonishi ngeke udlula mthuthu wena amadola angabe ebuhlungu nawe la mthuthu ukubona uma uhamba ngithi ukubona ubuhlungu amadolo la mthuthu wahamba nje ukhipha umgomo nje ukhipha umgomo ukhathele ukhipha umgomo idlake wena nola mthuthu uzoyibona ukuthi hawu manje ngathi ngiyatshela no uphenduka lento oyidlayo uphenduka lento oyidlayo ngiyangihlebela nje nami kuthiwa ngimhlebela ngiyangihlebela kuthiwa ngimtshela ukuthi uma nidla i-T-bone nidla i-beef haleluya kuthiwa ngimtshela ukuthi nani online njalo ningasali kule kuthiwa ngimhlebele ukuthi uma nidla i-T-bone yasikwenzakalani inkomo uma ibulawa laphana e-abattoir uma ibulawa inkunzi yenkomo ichitha ama-hormones kuzona zonke iy'cubu zenyama imele ichitha ama-hormones agcwale zonke iy'cubu zenyama yabona-ke inkunzi yenkomo ngathi khalamuzi khulule emakhaya kancane yabo inkunzi yenkomo uma ibulawa uma njalo iphila inkunzi yenkomo ifuna ukuyophinga kwamakhelwane ayivalelwa esibayeni okay ibekwa ngaphandle ngoba wayivalela ngaphakathi inkunzi yenkomo igqabula isibaya imele isithathe isibaya isibeke phansi kwenziwa yini kwenziwa ukuthi ama-hormones emzimbeni wawo achithekile afuna leya nkomazi yakamakhelwane in such a way that lesi sibaya obarricade ngaso la ingawisa ngisho indlu ngamandla esuka isinawo njalo
Ngiyangothi ngingasonda. Bese ukusona ngoba silala naye la ekhaya njalo. Ukhulelwe kanjani? Ngoba uhlala la ekhaya. Ngoba ulala la ekhaya njalo. Kwenze kanjani? Hayi uphoyiseni usekhishini ebhodweni. Phoyiseni wayifitha inkunzi yenkomo lengane. Inkosi manje iqhabe isibaya. Uma lento emzimbeni wayo, yabona umuntu osemncane already uba ne chemical imbalance because ama hormones asikitheka kakhulu more than the body needs. Ingakho akezwa nje umuntu omusha ngoba ama hormones imagine bese ufaka ama hormones enkomo phezulu kwama hormones kwayena ayamxaka uma ivuka ekseni ebusuku wathula nje nama ngasi ngo9 useyahleka ngo12 uqasukile akazi no kukhona ichemical imbalance ebese ufaka ithibhoni wena phezulu kwe chemical imbalance eselulala nalo ngo12 uselele nalo ngo3 ulele nomunye njengenkunzi yenkomo ucathule yini uthanda ucansi kangaka ukwenziwa yini wena kwasocansini uyiqhude beni ngiyaphansi ngiyasondela kwenziwa yini ukuthi kube yiqhude wena kwenziwa ile nto ayidlayo engani ilwane engani ama milliseconds ilwane angithi mayishala ama conjugal rights kuba ama milliseconds. It's not even seconds, it's milliseconds. And you eat these things, you become like an animal. Amane ke maqhude uyafika wena awusazi sivela sokutshela kuthi asilaleleke bazalwane siyasohamba angathi sikhuluma nge-state of the living angithi senizophila angithi iphuza amanzi angithi badlala amakhono phuza kamanzi uwashele zonke itamkoko ekade zahlala egameni lika Jesu siyenzelwa lento ukuze sikwazi ukushumayela ivangeli ngeke sikwazi ukushumayela sigula. We have a duty and an obligation to go out there and preach the gospel for those who are lost to come back to light egameni lika Jesu waseNazaretha. Lalela uNkulunkulu ma esedala umuntu emdala ku day number 6 verse number 26 iBhayibheli lithi uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi. Kunekhoma lapho eBhayibhelini lakho masusekhaya uzoyibona kunekhefana lapho ithi iBhayibheli uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngothuli lomhlabathi. Umuntu uNkulunkulu mayembumba wayembumbe ngothuli lomhlabathi akambumbanga ngomhlabathi wambumba ngothuli lomhlabathi egameni lika Jesu. Wena uyini uthuli lomhlabathi egameni lika Jesu. Haleluya. iBhayibheli lalela ke mawusekhaya ucleana ekseni kade sifundisana izolo ngokcleana. Was it yesterday or the day before? Sithi akugezwe. Mina ngithanda kufika besithi akugezwe. Lalela uma sicleana ekseni kusasa sicleana emakhaya sikhipha yini uthuli lomhlabathi sikhipha idust ngoba idust ayifuneki idust udoti. Ngakho ke uNkulunkulu mayedala le magnificent picture ewumuntu namhlanje khona wathatha udoti uthuli lomhlabathi noma ungabhampa ube njani kodwa wena udoti egameni lika Jesu. uNkulunkulu wathatha udoti wabumba uAdam umuntu wokuqala eBhayibhelini ithi bambumba ngothuli lomhlabathi. Lalela ngesikhathi isidumbu sikaAdam silele lapha sibunjwe ngothuli lomhlabathi uNkulunkulu zange akhulume nesidumbu sikaAdam athi awu Adam sikulo somhlola inkinga yethu hayi uzokusumisa manje uzokusumisa boy uzohamba la intsini ngisazokukhandela umfazi. No,
iBhayibheli lithi uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma nesidumbu. uNkulunkulu lale angiphinde futhi. Angiphinde. Ngoba usufundise kakhulu wazwabhema noSimende. Egameni likaJesu. Sawaba isinkonkonko la abanye bethu noma ungathini ngezwi akuzwakali. Kumele nje kodwa ugogo wathi. Mina ngeke mina ngitshelwe yile ndoda efishane ugogo wami wathi. No, akumina ungakulinga udideke. It is not me who says it. It is God. God cannot speak to a dead body. He cannot. If unezinto uJehova angakwazi ukuzenza, one of them is speaking to the dead. Lalela, uNkulunkulu uma esambumbile uAdam elele lapha, the end result kwakuzoba umuntu egameni kaJesu. Kodwa umbumbe ngothuli lomhlabathi. Akuyena uAdam lo, kodwa isidumbu sika Adam. Into edalwa la uAdam. uAdam uzovela ekugcineni. Kodwa isidumbu lesi sika Adam. Akusiyena uAdam egameni likaJesu. Yanazi ngiyathanda iTV. Waza. Uba nozozo zeke ezigameni kaJesu. Ngithanda la mina ukudlalela iTV. Waza pho. Yaswenka lento. Siyabonga khona bezwama sitakugeza. Into ebalekile noma ngingezwa noma ukuthi makuzwe nje ushintsha inyana. Lale bheka phansi baba, bheka phansi. Nangu uNkulunkulu in the picture of myself. Ubumba umuntu oqala. Umbumba ngothuli lomhlabathi. Siyezwana bazalwane. Umbumba ngothuli lomhlabathi. Nasi isidumbu sika Adam. Siyabusizana bamadlala amakhono. uNkulunkulu akakhulumi nesidumbu futhi akasho ukuthi sidumbu sami ngikhonze. Ngoba abafileyo abakwazi ukukhonza uJehova. Ngoba uJehova ukhonzwa abaphilayo. Ngoba uJehova uNkulunkulu wabaphilayo hayi wabafileyo. Lalela, uNkulunkulu akasho awuboni isidumbu saDam sithi ngiyakukhonza baba. No, ngoba isidumbu lesi egameni lika Jesu. Lalela, semngcwabeni manje kaloku baba igama lakho uMdluli. Semngcwabeni kaMdluli. Sizona bazalwane. Isidumbu lesi sika Mdluli. uMdluli lo isidumbu lesi. Nangu wena ke umkhulu noJehova, umkhulumisi wedumbu. Ngoba wena makwazi ukukhuluma nesidumbu uthi umkhulu noJehova. Sothi uNkulunkulu usengaphansi kwakho. Wena manje uJehova usumsusile esigodlweni kwasekuhlala wena. Wena uzomthetha hayi ke mina ke ngimkhulu kabi kunawe ufaka buka usuhambe kahle Mdluli futhi. Hambe kahle ebese uthi uyangichaza noma usuthi ungikhonzele. Ushonile wena. Ebese uthi ungikhonzele. Mawuqeda ukuthi ungikuze wena uthi nalento ishow yazi ayikho. Ebese uthi bese uyabuya. Hawu. Akahambe. Nawe thithela manje uMdluli uthi ngihambe noma ngikubuye. Ngenze njani? Ngihambe noma ngibuye. uMdluli manje uthi hamba Mdluli. Bese ufike ungikhonzele. Immediately after ungikhonzele bese uyabuya. Bese uyabuya Mdluli. Bese ungasikhohle uzosigada. Uthi awusakhadiwe uJehova umgado uMdluli. We've just removed God from being our security guard. And we've just put ourselves sabeka umuntu ongaseke endaweni kaNkulunkulu ukuthi akazogada thina. Suthi uNkulunkulu lento yokugada wena iyamehlula kodwa uNkulunkulu wayeyibumbele yena eyibumbela wena engekho uMdluli. Kodwa manje uJehova usiyahluleka ukugada wena. Sekumele uzogadwa uMdluli manje. Lalela, Sathane ungizonda kabi ngale ndawani. Kumanje usegqoka isikhinde esihlaza, uqimbile ngaphezulu ufaka amaphatha. Uthi uma uphuma la ugila ngemoto. Usangamele enza into ayithandayo ke manje. Enza into ayithandayo.
And he must do his worst. Ngeke simiyeke. Lalela iBhayibheli lithi uthi uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngothuli lomhlabathi khoma. Ithi lento yokuphumula analyze khoma. Emva kwekhoma ebese kuthiwa wayesephefumulele emakhaleni akhe umoya zanga phefumula umphefumulo. Ithi iBhayibheli waphefumulela umoya wokuphila ngesilungu the breath of life, not umphefumulo. He did not breathe a soul into the body. No, he breathed the breath of life. Waphefumulela umoya wokuphila. Umoya wokuphila, analyze wena wakaphili wena. Umoya wokuphila uJehova awuphefumulela wawungesiwa Adam. No, umoya wokuphila. Ithi iBhayibheli umoya wokuphila. Akukho ndawo iBhayibheli lakho na ethi uNkulunkulu waphefumulela umuntu. Waphefumulela the real Adam ngaphakathi. Akekho uAdam lo. Akekho uAdam ngaphakathi la. uNkulunkulu waphefumulela umoya wokuphila. Lalela kunekhefana lapha. Kube khona ikhefu ngapha. Kube khona ikhefana ngana i-semicolon. Phakathi uvukile phela wena Adam. Imali Adam akavuka wahlala. Nangu Adam noma esemfishane ke lo bakithi. Siyezwa kuthiwa wayemude yena kodwa ke asithathe sengathi uyena. Lalela iBhayibheli lithi uAdam eseme ngeenyawo. Zingaki izinto ezihlanganisiwe ukuze uAdam abe khona. Class zingaki zimbili bandla lamakhono zimbili yini uthuli lomhlabathi nomoya wokuphila hayi umphefumulo into kaMfundisi into ebandla ibandla elithize elifundisa ukuthi uJehova wafaka umphefumulo amabandla ethu afundisa ukuthi ngaphakathi la kunosipho lo mzimba lo indlu usipho akuyona kodwa yena ungaphakathi yabo angazi ngoba phela uma ungincinza ngiyazwela angazi sosikwenza umama manje ungincinze ngizothi hey shu wazi wangishuka lalela iBhayibheli emva kwe semicolon iBhayibheli lithi umuntu isimbiza ngomuntu manje yazi for the first time sekuhlangene lezinto ezimbili usalithi izwi laNkulunkulu umuntu waba kanjalo umphefumulo ophila yini umphefumulo inhlanganisela yothuli lomhlabathi ihlangene nomoya wokuphila umphefumulo lowo xosha wena khona uzothola umendo inhlanganisela yesidumbu sihlangene nomoya wokuphila kuphuma uthuli kuphuma njalo umphefumulo egameni lika Jesu imaths elule yasezulwini 1 + 1 = 1 uthuli luhlangene nomoya wokuphila kwaphuma into eyodwa umphefumulo ophilayo uAdam ehamba ensimini waqala uNkulunkulu wamnikeza ama-instruction esengumoya noma esengumphefumulo ophilayo egameni likaJesu awuthi amen kakhulu lento ethi amen umphefumulo ophilayo nalethuleke kodwa ezwayo umphefumulo nayo ophilayo ungagoloza kodwa ekugcineni wena umphefumulo ophilayo egameni likaJesu layilani uma kwenzeka ke lezinto ezimbili zihlukana lezinto ezimbili ezihlangene la zihlukana lezinto ezimbili kuhlukana uthuli lomhlabathi luhlukana nani hayi nomphefumulo ngoba ngenanga umphefumulo kuphuma lento emzimbeni eyayingenisiwe lento ayifakiwe kwakuumoya wokuphila so uma lo baba efa kuhlukana uthuli lomhlabathi the body ihlukana nomoya wokuphila lalela hlukana nomoya wokuphila kwenzakalani to the body dies umuntu manje akasekho kuhlukane ini uthuli lomhlabathi lahlukana nomoya wokuphila umphefumulo awusekho egameni likaJesu niwazi umbhubhushi lokuthi uma uthi uyaphuza inkomishi bese inuka umhlanzi
Thanks. Nibiza ngani ngesingisi? Umpupudlo nithini? Isoda water? Sugar water. Ungikhonda ngamasoda la ngithanda kabi amakhokhi athi uthi siphuza namanzi. Lalani. Umpupudlo, which is sugar water. Lalela, wakhiwa ushukela namanzi. Yes. Wafaka okunye akusona sugar water sekwenye into obuzama ukuyetha. Kodwa uma wakha umpupudlo sugar water ufaka ushukela kanye namanzi. Ushukela uma uwodwa unanga ushukela u-teaspoon ngizofaka kuphi emanzini ngakha ini umpupudlo juice yasekhaya kuphele iOros. Ngizofaka la nangithi ngizofaka lo shukela emsengizowufaka la. Engabe ngingasho yini ukuthi ngoba vele bese ngizokufaka. Usuyiyona sugar water. Ngoba vele bese ngizokufaka. Ngingaya yini emanzini ebese ngizofaka khona ushukela. Ngoba vele wena amanzi. Bese ngivele sengizokufaka ushukela. By faith wena, by faith usuyiyona sugar water. Uma kwenzeka sikubona wenze njalo wena, sothi unjani wena? Sikusephi wena? Sikusephi wena? Nina nisemakhaya, nisibuka semakhaya. Makhona izibhedlela zabantu abagula ngengqondo lapho zama-retard. So nisakhona. Uma kwenzeka nithi ushukela ungakafakwa emanzini usumpupudlo namanzi ungangena ushukela already by faith amanzi asewumpupudlo. There is a lie. Amanga aqanjwa zinceku kubantu. Lenkinga kuyona awufakwanga wena kodwa wafakwa zinceku. Lento ukuthi uma sekuhlukene kwahlukana kwaphuma umoya wokuphila lesidumbu hayi sawuyena kodwa umdluli kodwa uye wenziwa yini wenziwa ukuthi sasuke salinyazwa zinceku manje sangabambelela ezwini sabambelela emqolo yezinceku. Sabambela umbhali ubani uEzekiel uchapter number 22 uverse number 26 ithi iBhayibheli abadukisi bangempela igebengu zangempela zinceku. Yabona wathi kwathiwa umfundisi lo bale kubhene run for your life ubugebengu obukhulu uvela kumfundisi. Dale ufile wena bafuya wena uyathe njoba umuntu ofile ingoba kuhlukene umoya wokuphila wahlukana nani? Wahlukana ne-dust of the ground. So this is the dust of the ground. Where do we take the dust of the ground? When Mdluli is dead. Siyamgqiba lalela asimgqibi ngoba kwasho bani izwi elishoyo elithi asomgqiba. Mawufuna incwadi kaMshumayeli unumber 12 uverse number 7 wakhona lithi iBhayibheli uma esefile umdluli uthuli the body uthuli lomhlabathi lubuyele emhlabathini la thathathwa khona. Lalela iBhayibheli lithi ayisho ukuthi umphefumulo ithi umoya ophume kulesi sidumbu ubuyela kuNkulunkulu owunikayo. Engabe ubuyela umdluli? Angithi awungenanga umdluli. Angithi awukwazi uma usubuyela kuNkulunkulu bese uyoreporta ezomdluli ngoba awungenanga umdluli wangena umoya wokuphila. So uzobuyela kuNkulunkulu umoya wokuphila ngoba wawungene umoya siyezwana kodwa badlala amakholo. Ngeke phela mzondwe ngedwa usathane nezinceke asizondweni sonke. Lalela iBhayibheli lithi uMshumayeli number 12 verse number 7 ithi uthuli libuyele emhlabathini la lathathathwa khona umoya ubuyele eNkulunkulu la wawuvele khona. Uphi umuntu? Uphi umdluli? Uphi umdluli? Ngoba mina bese ngizwile mina ngitshelwa yini phela mina ngizalwa izolo ngisanduka umchamo. Ngitshelwa yinina bese ngizwile mina ngafika la emhlabeni ngatshelwa yinina osithola nathi nina umuntu uyapoka. Ngakhula mina ngihutshwa zipoki ngoba ngitshelwe yinina.
kuthiwa kunespoki esingesigqoko sikagesi inhlobonhlobo zey'poki ngifundiswa yinina kuthiwa kunespoki esimathambo thambo uma uhambe ebusuku nje ngabo 12 ebusuku sesithi qwa engathi umzalwane ofaka ama-stiletto ne-pencil skirt ngalolo suku lona oluphambi kwakusasa. So zihlukene khona isipoki esigqamuka umlilo ke sona lo sigqamuka umlilo iy'nhlobonhlobo zey'poki zangihupha nangenadlala ngami nawe nje uma ukuthi ulawula endlini uhlushwa zipoke ekhaya kusuka namhlanje ngey'phinde zikuhluphe egama likaJesu ngeke uphinde uhlushwe isipoki wena indaba ungeke uhluphinde uhlushwe isipoki ngoba usuyazi ukuthi asikho isipoko. When a person dies uhlukana umoya wokuphila uhlukene nenhlabathi uthuli lubuyele emhlabathini umoya awubi isipoki ubuyela kuNkulunkulu owawunikayo. Lalela uJobe 14:10 Jobe 14 unumber 10 iBhayibheli ithi umuntu ofileyo uphelile. When a person is dead is no more. Kodwa kusiyami ngizolenze njani? Nanka amanzi sengiwaphuzile ake sithi sengiwaphuzile ngawo ngawaqeda anjani amanzi mase ngiwaphuzile aphelile. Engabe ngiyakwazi ukuthi uma ngomile ebese ngiphuza isigubhu by faith esingenalutho ngithi by faith njoba ngomile this water is here, it's going to quench my thirst. Bese ngiphuze into engekho. Nizongenze njani mangiphuza into engekho? Nizongisa kusiphi isibhedlela? Bangaka abantu ekumele bayise esibhedlela lana. Ngoba abantu uthi uJehova umuntu ofileyo uphelile. When a person is dead akabi isipoki. Umuntu ofile akabi idemon. No one dies and become a demon. Akekho umuntu wakithi othi uma efa abe yidemon. Idemon nje eyingelosi ezawa zaxoshwa uNkulunkulu ezulwini ngoba zakhetha uSathane kunokukhetha uJehova. Abakithi abalala ukuthi ngobokufa basalele nanamhlanje abazinakwazi wona ukuthi usuginqe intondolo yembuzi. Abasina bayokwazi ngamhlabe bevuka usubatshela ukuthi hey ngahlaba inkomo ngangawuthola umsebenzi ngicela kuwe. Nansi impendulo abayokunikeza yona. Wayesekuphi uNkulunkulu? Umnikazi wemsebenzi wayesekuphi? Wena uza kimi wayekuphi uJehova? Sesiyabonga ukuthi kodwa wafika ke la egameni likaJesu wabuye wahlukana nalezi zinto. Umuntu ofileyo uphelile. Ufile wena. Lalela umuntu ofile Jobe 14:10 umuntu ofileyo uphelile. Lalela kune example uJobe asinikeza yona echaza isimo somuntu ofileyo. Le example ithi umuntu mayefile unjengamanzi anyamalele angena olwandle. Ngiyazi ukuthi bazalwane nina nolwandle intshonalanga nempumalanga. Kodwa bakhona lana bazalwane engibaziyo mina abasandukuya babuya nezigubhu zolwandle. Siyawukhuza lo moya. Siyawukhuza. Bakhona abayile ngasolwandle abake balibona ulwandle. Amanzi afresh in the form of the river. Uma engena olwandle uthi umbhali umuntu uJobe ayanyamalala soza buya phinde abe khona. Noma ungayolwandle ufika ukuthi lwandle ngizokha lamanzi afresh angela deda lwandle ngiyakha ke manje ulwandle ngeke lukwazi. It is impossible for fresh water when they've entered the ocean that they can reverse and be fresh water again. Uthi ke umbhali umuntu okuhlukene umoya wokuphila nothuli lomhlabathi unjengamanzi anyamalele lwandle. Uthi uJobe it is impossible for a dead human being to come back to life. It is impossible.
ngamhlangizwa lelizwi ngalimala kabi ngoba ngangimthanda ugogo Makhuzwayo ozala uMamthunu ongizala ngale bathi uboma kanti izwi lidelela kanjena lithi ngiphinde ngimbone lithi it is impossible for her to come back to life. Kanti siphilelani bazalwane? Kanti sikholelwani uma kuukuthi kanti ukukholwa kwethu kuyophela ekufeni and it will be impossible for us to come back to life? Kanti yini esikholelwayo bazalwane? Uma kuukuthi alukho uvuko lwabafileyo asimele sambe nje siyodlela i-flying fish. Amen. Asambe bazalwane siyodlela i-fish idli ibhodla lihlaza le-440 babazalwane sithi eat and sidle noma yini edliwayo simele siphuze noma yini ephuzwayo ngoba vela lokhu uvuko. Lord, what are we doing here tonight if there is no resurrection? Nangumbhali uthi umuntu ofile unjengamanzi anyamalele elwandle. Impossible for that person to come back to life. Lalela umoya wakho usulimele njengowami owalinyazwa ukuthi kanti it is impossible for the person ofile ukuba abuye aphinde aphile futhi. uJob unikeza example yesibili enikeza ithemba ku verse number 11 athi uJob noma efile noma ephelile ku verse number 14 noma enjengamanzi anyamalele elwandle kodwa futhi uphinde ofile abe njengomfula oshileyo woma. Hayi ngiyabuya ke kusasa ngoba ngila ngoba sengizwile ukuthi noma ngingafa ukufa kwami akona nje uphela akona nje njengamanzi anyamalele elwandle kuphinde kufaniswe njengomfula oshileyo woma. Yabona webazalwane la kade kukhona umfula khona kuba khona iveli kuba khona iveli. So iveli izothiwa umhosha ngesizulu. Mawubona iveli lento uyabuza kubani yini ehamba sebathana kwakhamba umfula la immediately engqondweni yomuntu ophilayo ukuthi awusho ukuthi namhla kwalethi imvula in the future in this valley there shall be a river again. Oh, for each and every person who is dead or wafa, there is hope. One day they will come back to life. If there is no hope, it is a guarantee. Those who died will come back to life. Amen. That is why I'm here. That is why you are here. That is why you must come back tomorrow. That is why you must come back for the rest of your life. Because though a field, though a pelile, though enjengamanzi anyamelele elwandle kodwa uma wami uMamthunu isalukwazi esizala uNkulunkulu introduce ngaso kumina sakakhuzwayo egameni likaJesu ngiyosibona ngelinye ilanga. Uthi ngiyosibona sikuphi kodwa egcineni ngiyosibona egameni likaJesu. Wonke umuntu owafa oyisihlobo sakho egameni likaJesu one day uyombona. Ingane yakho uyoyibona, umyeni uyombona, inkosikazi uyoyibona, uyabona bonke omakhelwane. Akekho ngeke azavuke owafa osemhlabathini njengamanje. They will have an opportunity to resurrect one day. Lalela verse number 12. Verse number 12 usukhuluma nathi ke bandla lamakholwa thina esiphilayo. Ithi lalela ithi iBhayibheli umuntu ofile ulala phansi angabe savuka. Uthi awunanga uJobe futhi ephinda futhi esilahla baba yithi. Nangu uJobe. So a man lies down and does not rise again. Umuntu futhi ofile ulala phansi angabe savuka futhi. Kade sesijabulisile nje ku verse number 11 wathi unjengomfula oshileyo woma. Nangu futhi esethi a man lies down and does not rise again. But the verse ayiphela lapho iyaqhubeka ithi iBhayibheli till the heavens. Lalela till the heavens. Umbhalo uthi lize lingabikho izulu abalele emathuneni abayokuvuka egameni likaJesu. Phuma ngaphandle sisakhona isibhakabhaka. Phuma la ngaphandle sisakhona, which means bonke abalala emhlabathini basalele namhlanje noAbrahama usalele. Incwadi yezenzo ithi no Davide owayesenhlizweni kaJehova namhlanje usalele ulinde ukhala kwexilongo egameni likaJesu. Ithi iBhayibheli
lize lingabikho izulu, lize lingabikho izulu abalele emathuneni abayokuvuka bese ithi iBhayibheli nina 90 million yenzani ezisikhonza uJehova ningabaphaphamiswa ebuthongweni babo. Amukela phansi. Kuthiwa ningabaphaphamiswa ebuthongweni babo. Why umbhalo ethi ningamphaphamisa umuntu olela ubuthongo bokufa ebuthongweni babo? It is because you don't have power to phaphamisa them. Oh yes, Jesus. Oh yes. You have no power in you. Oh yes. You have no power. Uma uyithethe namanga cela ubuke emoshwari sasekuseni. Uzosibikela ntambama la. Hamba emoshwari nje lapha ufike nje uthi konke engifuna ukuyiprove engizwe izona. Mina ngazi ukuthi ngiyakwazi ukukhuluma nabantu abafika. Ungakhulumi nabo bonke ukhulume noyedwa bazokuxaka laba abantu. Balimele kakhulu uzozudideka. Uye nje uthi ngicela ninginike ofresh osanda kufika osashisa. Ebese uthi nibuze kwakube ubani igama lakhe. Ebese uthi Sipho bathi ungcobo isibongo. Ngizoprove lana ukuthi mina I can speak to the dead and the dead can respond. Asambe ufuna ubona uhamba nobani. Uthi umbhali ningabaphaphamisi ebuthongweni babo. Which means if you go out of this hall and go out there and speak and continue to speak with the dead, you are saying to God, you are more powerful than him. In fact, you have removed him from his throne. You are bigger than the Almighty God. But the Almighty God does not speak to the dead, but the Almighty God calls the dead back to life. There is coming a time when God will call the dead back to life. When is that time coming? Revelation chapter number 6, verse number 14. Ithi iBhayibheli uJohane umambula akazali noJobe abakaze babonane. They are thousands and thousands of years apart. Kodwa uJohane encwadini yesambulo ufakazela uJobe owathi lize lingabikho izulu abalele emathuneni abayokuvuka. uJohane usivezela isigameko sokuthi when will be that time when the heavens will be no more. Uthi when Jesus will appear in the sky ezolanda ibandla lakhe hayi lo kwamhla 23 September ngolesibili. Ithi when Jesus will come back and show up in the sky, ithi isibhakabhaka siyogoqwa njengomqulu wenkulu encwadi usongwa. The skies will be rolled back as the scroll. They will recede. Sisuke isibhakabhaka nizwile uJobe uthena lize lingabikho izulu. Lize lingabikho izulu abalele emathuneni abayokuvuka till the skies are no more. The dead will still be dead. Uma wami, ubaba wami, ugogo wami, abomalume bami, abafowethu, nawo bonke abantu engibaziyo abalobuthongo bokufa, nawe obaziyo namhlanje abazalwane kubhlungu ukukutshela lokho ukuthi they are not looking down over you, but it is God who looks down over you. It is God who protects you. They are not blessing you. It is God who blesses you. No human being has power to bless anyone when that human being is dead. iBhayibheli lize lingabikho izulu. uJohn afakaze athi isiplesi isikhathi, it is when Jesus will come again. When Jesus comes again, the skies will be rolled back as the scroll. Incwadi yesambulo number 1 verse number 7 wakhona ithi ngalelo langa when the skies will be rolled back as the scroll, sisuswa isibhakabhaka, sisuswa emkhathini, iqhamuka ingonyama kaJuda, ithi wonke amehlo ayakumbona. There will be no secret rapture. Akekho zontshontshwa sibuzane sithi uyephi. Ithi wonke amehlo ayakumbona, abakholwayo nabangakholwanga bayakumbona. Lalela, uma simbona sonke esibhakabhakeni nathi into ezokwenzeka ithi siyobaleka sonke. Kuyela Revelation 6 verse number 14 15 iBhayibheli ithi kuyobaleka wonke umuntu.
sobe sibalekiswa yini? iBhayibheli sobe sibalekiswa uMathewu chapter number 24 verse number 29 kuya verse number 31. Ithi masinyane emva kosizo olukhulu, ithi when uJesu esezovela emhlabeni, nansi into enizobona ngayo, niyobona izizwe ivukelana. Nabe Palestina nasabona kwaIsrael babulala even ingane ngebomb. Naba abase Russia nabase Ukraine. Ithi iBhayibheli kuyoba khona amahemuhemu ezimpi, la khona izizwe zifuna ukuvukelana. Lento eniyibonayo imihelo, inkomba zokuthi something will happen in the sky. Masibona abantu sebefeba kangaka, masibona amakholwa esethakatha kangaka, masibona abantu beshumayela kodwa impilo zabo ziphika ivangeli abalishumayela. Lento ithi something is about to happen in the sky. Masibona abantu bazalwane begcwala kuyidokodo ebusuku bedela amakhaya abo bese la kodwa bengaliswa izwi likaNkulunkulu. Sibheka in the sky, awushuthi ngempela Jesus is about to come. Ngoba umbhali obhala kahle uthi ngey'nsuku zokugcina abantu bayoyifunela abefundisi abayokhuluma njengokubatshwa kwey'ndlebe zabo, abayokhuluma into ethandwa yibona. When you see stadiums zigcwele umshumayeli emile, ubakwazi ukuthi lasho izwi lathi bayogcwala bayiqoqe nabafundisi babo. Umuzwa esethi mina ngilandela ugcobo lukaNgcobo phela. No, akalandela izwi. Ngilandela ugcobo lakaMagwaza. Mina ngilandela ugcobo likaBenny Hill. Mina ngilandela ugcobo likaPastor Chris. Mina ngilandela ugcobo likalobaba lona owawa indlu bafa abantu eNigeria. Mina ngilandela ugcobo likaJoshua Salman. Mina ngilandela ugcobo likaBishop Anosike. Hayi bo wena khekhe. Uvelaphi? Silandela izwi likaNkulunkulu, asilandela indoda, asigqaji ngesonto, kodwa silandela izwi likaNkulunkulu. Into ezivusa emhlabathini uma silele izwi likaNkulunkulu. Lalela iBhayibheli lithi uyoma la esibhakabhakeni, uyoma la isiyobaleka mfundisi. Ungazi nitsho ethi ngizoma na kuyobaleka mfundisi, kuyobaleka mdala, kuyobaleka kati, kuyobaleka nja. Ithi wonke umuntu will run for safety. Ithi sobe sibalekela inkazimulo ngoba ilanga lisakhanya, inyanga isakhanya, inkanyezi zizwe phansi, sekukhanyisa inkazimulo kaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli kuyoba ngathi intathabusa umhlaba wonke, kuyobe kukhanya ukuthi ba ebese sithophele sonke amehlo sithi sesaba inkazimulo yalozayo. Ithi iBhayibheli siyobaleka siyofuna a place of safety. Webazalwane, there is a place of safety in Jesus. Run to Jesus tonight before you run to the rocks when he comes again. Lalela ngesikhathi sibaleka nawe, ethi nawe gogo uyabaleka, uyoshiya ubhoko, uyoshiya i-walking stick, uyozwa sengathi iyakubambezela uyishiye phansi, uyokhohlwa ukuthi amadola abuhlungu. Ithi uyokhohlwa na ukuthi uyagula, ithi uyobaleka into ongazi uyibona. Ithi ngesikhathi sibaleka sonke sibalekela lenkazimulo engazwani nesona, ngithi iyancinza la emzimbeni, ayizwani nesona. Ithi sibhakabhaka kube kuzamazama izulu, kuzamazama umhlaba. Lalela iBhayibheli ithi ngesikhathi kuzamazama izulu, kuzamazama umhlaba, ithi intaba ziyosuswa ey'ndaweni zazo. Siyobona intaba isuka ngapha iya ngapha, elisuka ithi ulwandle luyosuka ulwandle luphume ngathi lifuna ukubhosa umhlaba egameni likaJesu. Ithi bese siyabaleka isikhathi sibaleka, kuyobe kubaleka onemali, ongenamali, kuyobaleka orentile nonebond. Ithi kuyobaleka ocebile nongacebanga, akekho ozoma. Ithi amakhosi omhlaba no president bayokhohlwa ama-bodyguard. Ethi i-bodyguard igadile, asisagadani, it's no more, asigadani. Bangasibhampela nje manje badla imali ye-service delivery, but sithi nje kodwa isibhakabhaka siyogoqwa. Ngamhla sigoqwa niyophela ukudla imali yama-taxpayers. Namhla siyogoqwa, we are comforted ngokuthi sizogoqwa kodwa isibhakabhaka. Ithi bayobaleka ngesathi sibaleka, siyabaleka sonke. Ithi ngesathi sibaleka sithi ngiyobona bheka ibuku,
Ngase ngiba muhle kangaka. Ngase ngiba mude. Hayibo. Uyadlula njalo wena ngespeed. Hayibo, nangu omunye umile lana. Noma nobabaza into ayiyo. Ngase ngiba muhle la, ithi into engizoba muhle yona. Hayi bazami lengane. Uzolunga. Bekezelelani, uzolunga uzolunga. For into engizoba yona. uRihanna noBeyonce behlanganisiwe ngebantu ubone edlala. Into engizoba yona, abaliboni edlala. Kuyobe kubukwa mina. Yini ngathi ugeza ngobisi. So ngisho ngageza ngegazi lemvana. Amen. Ngageza ngegazi lemvana. Ithi siyoma ke bazalwane. Incwadi kaNkulunkulu Isaiah 25 uverse 9 number 9. Ithi siyoma sibheke sibhakabhake. Sithi hawe iyona inkosi. Iyona kade sihlalela. Iyona le ngomhla ka18 ebusuku eDobson Village. Iyona le esathi yobuya ngelinga. Iyona siyoma ngeenyawo. Uthi umbhali akakabonakali. Esiyakuba yikho kodwa nxa ebonakaliswa yena thina siyofana naye. We are waiting for that day when our bodies will be translated into the likeness of Jesus when he stands in the sky ezolanda ibandla lakhe badlula njalo bayabaleka bobe besprinta njengoUsain Bolt bazobenga uUsain Bolt ngekazabone lutho bazobaleka tungazibone kubaleka president kubaleka nduna kubaleka inkosi kubaleka khansela njobe bebaleka nje besibalekela masimacima ugesi basicashele basazobaleka okwangempela bazobaleka isiyobaleka khansela bayofuna a place of safety ngaphansi kwamawa bethi mawa wena niphesu wethu sesaba inkazimulo yalofikile ithi mawa nisho njalo bese yawo bengizosho njalo ebusuku. We started with the state of the living, we came to the state of the dead, then we landed on the state of the living again. When the dead in Christ rises up, when Jesus comes again. Lalela buya wena kusasa. Buya kusasa wena. Sifuna uSathana kumvula leli iqhuzu lesibili lelezinto. Kuvele kusasa ukuthi kanti lesipoki lesi othi uyasibona kusuke kubani enzani. Funa kuvele kusasa. Kuvele kulezi insuku ezizayo ukuthi when we dream siphupha bakithi abalele sibaphupha njengabantu ngathi bayaphila kwelilizwe sekwenze njani ngoba nanti izwi lithi balela abazilutho nangu uMshumayeli uchapter 9 uverse number 5 uthi uMshumayeli abantu abalela abazilutho abakwazi ukuthanda abakwazi ukuzonda bese ethi umbhali abanasabelo nanini kuko konke okwenziwa phansi komthunzi welanga bakhona yini endlini abafana nami nje Nkosi ababengale komfula behutshwa zipoki njengami kodwa namhlanje ebusuku bathi ngilizwile izwi noma ngingayizwanga kahle lento kodwa namhlanje ngiyakholelwa ezwini ukuthi leli izwi liyiqiniso futhi ngiyafuna when Jesus comes again ngibalwe nabazovuka uma nje ume ngeenyawo uma nje usho njalo uma nje ume ngeenyawo Siyabonga igazi lemvana bakithi. Siyambonga uJesu ebusuku. Siyayibonga imvana kaThixo. Ake ngi-extend this invitation just for tonight. This invitation. Ukhona endlini, is there anyone tonight? Othi I used to believe bengikholwa mina ukuthi abafileyo bayaphila. Ngiyaqala ukuzwa namhlanje izwi likaNkulunkulu lichazwa kanje futhi lokho engikuzwe namhlanje ngiyakwamukela kunjengoba kunjalo uma nje uphambi isandla lalapho khona nami ngifuna ukukhuleka nawe inkosi kubusise dade wethu lapha emuva. Is there anyone else? Othi njena ngiyakholelwa kuleli izwi namhlanje ebusuku
ukuthi lilento ekhulunywe manje uphamsandla lapho ukho ngicela ukukhuleka kanye nawe ngicela labazalwane baphakamisa isandla with confidence uma nje uzela ngaphambili ngikhuleke nawe whoever is raised their hand ngicela nje uzela ngaphambili mtedeleni ningamphazamisa ukufana nezipoko when masafuna ukuhlala nezipoko zakho it's fine manje uzela ngaphambili we want to declare imizimba yenu njengetempeli kaNkulunkulu uze la njama tukanhlanga ngifuna inhlangana laba abayibhoko wizwile lento namhlanje ebusuku and namhlanje kusukela today ufuna ukukholelwa kuyo njengeqiniso likaNkulunkulu uma nje uze la ungamcabangi osekhaya lento ingawe ingawe lento ayilento ayikho ngobishop anosike ingawe lento ayikho ngesonto ingawe lento and if you are there usele ngemuva lento ayifuni lokhu icabanga kaningi ngoba kunomoya ngaphakathi othi not today uzobuye ubone kusasa nawe ufuna nje ukuthi not today ngenze ukuthi namhlanje vele usuku lakho lokugcina and God is giving you an opportunity for the last time. Let me extend this opportunity for another 30 seconds. Ukhona osele othi njena I believe in this word. I want it to be repeated and repeated and repeated ukuze nami ngiyibambe lento ukuze ngingaphinde ngihlunyezwe into kanti uNkulunkulu anginikeza ifreedom yakhe mawukhona uzela ngaphambili asithandazeni sivala amehlo lapho we are going to pray for you while I pray for abantwana baNkulunkulu abala Father in heaven thank you for the wonderful opportunity of preaching the gospel side by side with you. Thank you for making me stand on the blood of the Lamb and on my shoulders the necklace of the grace of God. Thank you, Nkulunkulu othandekayo, ukuthi lento engayizwa almost 30 years ago. Babona amandla onke, wenza ubizo kimi ngezwa. Babona amandla onke namhlanje, you've just made an evidence. Yokuthi nabanye bakhona basengayizwa futhi bakhona abayizwayo naba Jehova muhle ebusheni babo naba Jehova muhle ebudaleni babo bathi noma isinda lenkulumo noma lenkulumo ibaxaka kodwa bathi ngenxa yezwi abafuna ukulizwa abafuna ukulilandela bathi Jesu they will rather die in your hands than ukuthi bafele emangeni babo muhle hamba nabo kusuka namhlanje baphunyukile enkembeni babambe ngesandla uNkulunkulu namandla onke ukufa kuhambele kude nabo ukugula kuhambele kude nabo usathane uyabazonda njengamanje uNkulunkulu umphoxe by putting a hedge around them bakhona Jehova nabasele ngemuva abasame ngenyawo abasayicabanga lento babona onamandla onke balekelele ungabalahli Jehova nathi usilahlanga uNkulunkulu makhona abasasela ungabalahli babona onamandla onke banikeza ithuba to come tomorrow again to come on the next day and to come on the next day bezozwa more of what the devil did to us ukususe eqinisweni lakho siyabonga moya ngcwele bless us all and continue to bless imndeni yabamela ngaphambili egameni lika Jesu amen.